Hayi mfethu, phela siyifake indaba manje. He? Asiyifake. Oh. Ngithi ngiqale ngishaya amanzi, yabo. Hawu mfethu, washayelana amanzi, uclean wena. Hayi ngoba ngikho clean. Buka. Yabe ingqakala iclean kanjani? Hayi buda. Ke ngishaya amanzi, mina ngifani nawe, angiteleki. Sikanje namanzi. Ngishayisa manje. Ntwana, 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 thula, thula, ntwana, thula. Uyayibona uyathola liphepha. Hamba uye lapha. Kunemali lapho, ufike uyithathe. Eyakho. Ungamtsheli manje ukuthi angigezanga. Ntwana. Uvala umlomo. Keep the change. Hayi mfethu. Manje kumele amanzi angcole mekade mhlawumbe umuntu kade egeza, kade clean. Ngimela ngcono. Hawu kanjani mfethu, ngoba phela mina kade ngiclean mina, nawe uze washo ukuthi ngiclean. Wayezongcola. Ndoda, ngimela ngcole phela. Otherwise kuzobe urobhile uma uthi awungcole. Mana khohlwa ubuxoki. Kwamele angcole. Hey, siqala ukunetha ke, izulu athi ngendlini. Hey. Hey, Mabeth. Angiyemva siqala imvula la, yabo, ingakho ngibona ukuthi angivele ngize la. Hayi akunasimoko mfuna, nami ngiyayizwa impahla, yabo. Ayisebenzi ma, unginike right, otherwise ngizosho. Ayisebenzi. Nginikeze. Hawu, i-right nje le mali. Ngizosho. Mana ingezishumi, ishumi elikhona. Mi Oh, ntwana osala. Sini umnika malini lo? Ishumi. Umnika ishumi? Imali mina nawo R5, yabo. Sure, ithini imfihlo yakho? Lo ngifica geza. Bathi kanjena ngingakutsheli wena. Engene emanzini kodwa igqoke ujini. Ha ha ha. Hayi ntwana, besinesivumelwano nje. Lo unginike ishumi. Wena unginike R5. Business and business. Yabona isifiso sami ukujabulisa umama, ngimone ngakhali. Yabona isifiso sami ukujabulisa umama, ngimone ngakhali. Angimthengele something njalo mangolile, njalo mangolile. Ngimthengele something njalo mangolile, njalo mangolile. Ngithi yabona isifiso sami ukujabulisa.